Bonani, umqeqeshi wensizwa la. Kunensizwa engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, cha nsizwa yakithi nginenkinga la. Kunentokazi esishelanayo nayo manje ekushelaneni kwami nayo yangazisa ukuthi ine-boyfriend. So yathi angeke ikwazi ukuthandana nami and ayikho comfortable ngami. Yabona mfowethu mayithi ayikho comfortable ngawe. Ngaze yayichaza ukuthini ngoba yabo phela leyo nto ichaza izinto eziningi yabo. So kungenzeka mhlamba isakhiwo sakho asichazi yabo. So mayithi ayikho comfortable ngawe kwakumele uyiquestion ukuthi uqonda ukuthini mawuthi awukho comfortable ngami yabo. But anyway ukube kuthiwa leyo ntombazane eyisho kumina lokho ukuthi ayikho comfortable ngami, mina bengizoba offended hayi indaba okudlala. So uma ngabe isho njalo bengizoba offended and whatever ntshisekelo benginawo ngayi bezophela same time. Ngobani? Ungangitshela ukuthi awukho comfortable ngami. So uyabona nje mangabe ithi ayikho comfortable ngawe, mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe iqonda ukukutshela ukuthi umubi yabo. So uyazi nawe ukuthi yabona lento yobubi abantu futhi abantu bayamangaza. Yabona wena mangabe uzibuka esibukweni yabo, iyachaza lento oyibona esibukweni. Uzimpela uzume nawe unyakaza ubona. Iyachaza lento oyibona yabo. Isibuka sichemile. Isibuko senze njani? Sikuvezela lento oyiyona. Ngeke sikuvezele engathi ume ngenye indlela ubume ngenye indlela. Cha, sikunika lento oyiyona yabo. But umuntu uyamangaza. Umuntu kafike kuwena azotshela wena ngobani? Ngawe ukuthi unjani, ukuthi umubi. Afike umuntu akutshela ukuthi umubi yabo, noma umunye afike akutshela ukuthi umuhle. Still nakhona kunjalo, but isibuko sinjani? Sikhona isibuko siyakutshela wena ukuthi unjani. Abantu banesibindi bakwazi, umuntu uyakwazi ukufika kuwena azokutshela wena ngawe ukuthi unjani, but isibuko sinjani? Sikhona. So ekuhambeni kwesikhathi mangabe belobe bekutshela ukuthi umubi, ugcina nawe usuyikholwa lento ukuthi hawu umubi. Ngisho esibukweni masufika esibukweni ubona enye into embi nje ekunyanyisayo nawe yabo. Ngenxa yokuthi abantu sebekuprogramile wazibona nawe ukuthi umubi yabo. Kanti mfethu abantu bazohlezi bekhuluma bekutshela ukuthi umubi noma umuhle noma unjani. Into ebalekile ukuthi wena uzizwa kanjani. So abantu ungavuma abantu bebhala incwadi ngawe bethi umubi nje bese wena uthatha isixhivizi uyayicertify lento abayisho ngqava ngqava uyicertify. Cha, ungayivumeli leyo nto. Ungavumeli inkulumo zabantu abayibhonsa kuwena uyivume uzamukele ukuthi unjalo yabo. Otherwise ngeke ujabule, uyohlezi uphatheke kabuhlungu ngaphakathi. So kunabantu kumele wazi khona abantu uthatha umuntu usecertify ucertify yena sebemtshele kaningi ukuthi mubi wazocertify ngqava ngimubi vele anginankingi ngimubi. So intombazane enjalo mangabe ufika kuyona, mawungathi nje mangenza isibonelo waziwa mubi intombazane ingabonga ngobani usijwayele lento ukuthi mubi. So isiyayikholwa ikubuka nje umuntu okhuluma iqiniso ngobani uyitshela ukuthi yini wena uyitshela ukuthi yimbi and siyakukholwa nayo lokho ukuthi yimbi. Mangathi uyafika the very same girl uyitshela ukuthi waziwa muhle inkosazana, uthola ukuthi uyibona ukuthi yinhle wena, izothini kuwena? Izokubona ngathi uqamba amanga unamanga ngesilimi yabo. Indaba sijwayele ukuthi yimbi isicertifyile nayo qabe ukuthi ngimubi. So mfowethu ungavumi-ke bekucertify abantu behambe bethi I'm not comfortable ngawe kunjani kwasho kwacima bethi umubi njani. No, end of the day wena lento oyibuka esibukweni kuyiyona. Mangabe ichaza kumele ichaze. Mina uma ungafika kumina uzongitshela ngimubi, hayi mfethu ngabe uqale enye ingxoxo lapho and singaxoxa nje emva kwalokho into engapheli ngoba and futhi ngingancoma nje nesibindi sakho sokwazi uzongitshela ukuthi ngimubi yabo. Isibindi leso yabo. So singaxoxa nje kamnandi ngoba ngiyazi ukuthi ayingi-affect nakancane leyo nto. Sengadlula kuleyo nto ngisase high school. So uma ungafika kuwena uzongitshela ukuthi ufike kimi uzongitshela ukuthi ngimubi, ngeke ngilalele manje because sengiyazazi lento engiyibuka esibukweni iyangichaza yabo. So wena uma uzofika uzongitshela ukuthi ngimubi, ngilalele wena nginesibuko. Isibuko asichemile asikhethi yabo. So be careful ungadlala abantu njengoba ithi ayikho comfortable ngawo njengoba kutshela ukuthi mina ngeke ngihlale kahle leyo nto kumina. So kwakuzophela nje kanjalo ushiye kanjalo nje futhi uzongitshela ayikho comfortable ngami. Ngiyazithanda phela mina yabo. But anyway uthi mfowethu-ke
angithandanga-ke ukuyinakashela kakhulu ngale nkulumo emva kwalapho, but sisaqhubeka sisaxoxa nje, imaki ibeke kahle. Ungathi sisaqhubeka sisaxoxa, kodwa usaqhubeka usayikhulumisa le ngane emveni kokuthi itheni kuwena, ine-boyfriend, yaphinde yathini, ayikho comfortable ngawe. So usaqhubeka wenze njani, uyayikhulumisa. Uthi mfethu-ke sisaqhubeka sisaxoxa nje on WhatsApp and calls, but angiyekile ukuyishare noma-ke kungesiyo into engiyaye ngiyixine ngakho lokho njalo uma sixoxa. But now kwesinye isikhathi ngike ngithuke isingifonele, ngempela mfowethu ungadlali ngawe mfowethu, ungalingi udlale ngawe ngoba mina ngikholwa lento eyisho. So uma ngabe udlala ngawe kuyaye kube inkinga. So uthi mfowethu-ke ngike ngithuke isingifonela sixoxe nje. So manje angazi ngenze njani ngoba uma sixoxa nayo iyanginika ithemba lokuthi angibekezele nje, great things takes time. Uthi mfowethu-ke, so mfowethu angazi ukuthi ikona kuphi okumele ngikwenze ngoba sesinesikhathi eside asibe u5 months sazana nale ntokazi. Wayivala lapho umfowethu. So mfowethu ngizokutshela la, ubambe udonga worth lolu dongo olubambile, lo muntu une-boyfriend. So mfowethu bheka amanye amantombazana, ungastaki umuntu oyedwa. Yabo enye inkinga masawumfana ubhekana nayo noma mawuyinsizwa ubhekana nayo ukuthi abanye abantu awubaqalazi, uqalaza umuntu oyedwa ufocus kuyena, ngisho kuthiwa akakufuni wena uqhubeka ufocusa kuyena ngoba uthanda yedwa wabheka abanye. Inkinga leyo, kanti masukhulile uyazi ukuthi akuwona wonke umuntu ozokuthanda. So if umuntu uya kuyena ekuchaza but yena ekhombisa ukuthi akayishaye ngawo, you move on mfethu, uyakwamukela lokho, move on, bheka abanye abantu, baningi abantu. So ubamba udonga la mfethu, move on, uzomthola omunye umuntu, yabo, ngoba lo muntu njani, une-boyfriend. The second thing, akekho comfortable ngawe. So mina ngeke ngihlale nomuntu ongekho comfortable ngami. Ngisho wathiwa kuchaza ukuthini lokho, akukho comfortable ngami, ngijwayela kabi. Hayibo, akukho comfortable ngami. Hey, so mfethu nawe mfethu unendoda lo muntu and akekho comfortable ngawe. Bheka amanye amantombazana mfethu, bheka amanye amantombazana. The worst thing esikhathini samanje, yabona manje njengoba ngikutshela ukuthi kunemithetho manje eqinile ngale ndlela. So kudala umuntu umlandela khona ekhombisa ukuthi akufuni, umlandela. Yabo manje njengoba umuntu uma ngabe ekhombisa ukuthi akufuni, mawuqhubeka umlandela uzogcina ukuthi uyamharasa. Uthatha wena uzibonela uthando, usakholwa kulento ukuthi umuntu kumele umlandele, umpress azavuma. Esikhathini samanje uzogcina umuntu uthola ukuthi usuyamharasa. Yabo indaba uyamlandela engafuni. So esikhathini samanje mfethu nathi siyafisa ukuncenga njengakudala, but isikhathi sisasivumile. Kuye ukuthi umuntu uma ngabe ekuchitha uchitheke. Uba amanzi, ungabe amanzi agolozayo ukuchitheka endishini. Uyacabanga ukuchitha amanzi, awafuni ukuphuma la manzi ayagoloza, inkinga leyo, yabo. So iba amanzi mawathi ayantiza le, but ayazi lo manzi usazongidinga wena, yabo, njengoba ngichitha nje usazongidinga, yabo. So nawe mfethu awuphile esikhathini samanje, wamukele. If umuntu ekuphoxa engekho comfortable ngawe, ene-boyfriend, akhona amanye amantombazane azokuthanda. Amaningi ngeke zele kodwa kwena maningi mfethu amantombazane aziphethe kahle la ngaphandle, asingle afisayo ukuthandana nomuntu ofana nawe. But if ungayibona ngeke avele asukeze kuwena azothi ngisingile bandla, cha ngeke. Kuwumsebenzi wakho ukuthi uye kubona. So bheka abanye abantu mfethu, ungastaki umuntu oyedwa, kodwa nje futhi le ngane ikubona isilimi lokubambisa udongo olungenasidingo. Ine-boyfriend, okwesibili ayikho comfortable ngawe, iphinde izothi great things takes time. Nonsense leyo, yabo. Bheka abanye abantu mfethu, ungastaki umuntu oyedwa, ngiyathemba uyangizwa. So uma ngabe ufisa ukuze umbone umqeqeshi wensiza, ungangibhalela kwi-email engizoyishiya kwi-description yale video, noma uye ku-Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa ungibhalele uma ufuna ukuze umbono wami ngenkinga yakho. Sharp.